Lo ngumzansi wethu channel 163 indaba zethu imbolo amamuhle nomthanda kubingelele ngwamukele izintathu kundasa kusihlo ngomsombuluko obhethu manje umhlahlo wakho simo sezulu namhlanje nje kusihlo kanjalo nakusasa obuke nje impela bakhona kuSpringbok kubukela zobe iphumela ivela bese sikaza ngamafuku izulu engxenye ezingweni lihlakho sakhe lo bheje mahla amathuba ezivula makhona lapha ko Freiburg samanje singena lapha ko Velkom boFreneging bozobe lithela izulu udabo lifana makhona lapha ko Pito lo bheje kwaZulu Natal limbozile mbukela izulu samanje sifika lapha ko Bombela lizobe sikaze ngamafuku izulu mbukela iPopo yonkana zobe limbozile izulu obheje uthi manje kusula lakho kusasa bakhona kusifundazwe sihle lapha mbukele Eastern Cape zobe limbozile izulu esifundazweni obheje amazakho ukushisa makhona lapha ko Freiburg extensive wango 20 hamba kwalusuka kuye lapha u31 yaphethe manje lusula lakho kusasa mbukela makhona kusifundazwe sihle ngempela lapha iFree State zobe limbozile mbukela izulu bemahla amathuba ezivula kuphina makhona lapha ko Velkom samanje sofika lapha ko Sasolburg obheje ekseni eSasolburg sivuka ngaye lapha u18 hamba kwalusuku azobe kuye lapha u26 layithela mbukela izulu kulezo zindawo siza uqaphele mbukeli obheje manje lusula lakho kusasa makhona lapha ngempela Western Cape zobe limbozile izulu kusosonke isifundazwe ngaphandle nje makhona lapha uVostile iphumela inhlavela ngamazwe akho ushisa ekseni uVostile sivuka ngala u20 hamba kwalusuku ishisa ngaye u34 yaphethe manje lusula lakho kusasa mbukeli makhona kusifundazwe esihle lapha Northern Cape zobe sisaze ngamafuzu kusosonke isifundazwe ngaphandle nje makhona kuSpringbok iphumela inhlavelanga obheje amazwe okushisa ekseni sivuka ngo15 hamba kwalusuku azobe kuye u29 yaphethe manje lusula lakho kusasa mbukeli amamuhle ngomthandayo okhona kusifundazwe sihle lapha North West zobe libozile izulu mbukeli kusonke isifundazwe bese layithela ke ingcene eziningi obheje makhona kuMahikeng amazwe akho okushisa kuye lapha u19 hamba kwalusuku akuye u28 nayithela siza futhi mbukeli uqaphela ngempela ezindaweni lezo ezikomahikeng obheje makhona eGauteng nakhona siza uqaphele mbukeli zobe lithela izulu kusosonke isifundazwe obheje makhona ePitoli sivuka ngaye u18 ekseni hamba kwalusuku kuye lapha u28 Johannesburg mbukeli hamba nje sofika lapha ku-Orlando ngo17 ekseni amazwe okushisa hamba kwalusuku kuye lapha u24 yaphethe manje lusula lakho kusasa makhona lapha eLimpopo nakhona zobe limbozile izulu mbukeli bese layithela kuphina makhona lapha koBilabila obheje ekseni sivuka ngaye lapha u19 hamba kwalusuku kuye u30 obheje mbukeli lumanje lusula lakho kusasa khona kusifundazwe sihle kakhulu lapha eMpumalanga zobe limbozile mbukeli izulu kusosonke isifundazwe bese layivive ingcene eziningi esifundazweni ngaphandle makhona lapha eMelo kuSandra Thile limbozile nakhona lapha koBombela ekseni eMelo sivuka ngaye lapha u14 hamba kwalusuku akuye u27 amazwe akho okushisa obuthi manje lusula lakho kusasa makhona kwaZulu Natal zobe limbozile mbukeli izulu kusosonke isifundazwe ngaphandle nje makhona lapha ko Richards Bay iphumela inhlavelanga obheje makhona lapha eNewcastle zobe lithela amazwe akho okushisa ekseni sivuka ngo14 hamba kwalusuku azobe kuye lapha u28 amazwe okushisa mina ngithi nonke emakhaya kasithele umusa.